Ke bahlali nje basilazi udaba ukuthi uCyan Boujee bekade edlule esimweni esinzima kanjani ensukwini njena, kodwa ke sithemba ukuthi usethe wathatha elinye iqophelo, wathatha elinye izinga ukuthi azijabulise naye empilweni emva kobunzima adlule kubona. Awukuzwe ke ngichazele ngokuthi uzijabulise kanjani, uzi-entertaine kanjani. Nje basazi ukuthi lo oyi-influencer lo ongumkhangisi walemzansi uthe wadlula esimweni esathi ukubabucayi empilweni yakhe ngomuntu wesilisa emhlukumeza, wamhlangahlanganisa, emshonisa lena nalena. Kodwa ke lo influencer ke yalemzansi uthe ke washuthi wadlula kuloso simo ezimweni abekade emfake kuzona, wathi madlula kuzona wathatha esinye istepisi empilweni yakhe ngokuthi azijabulise naye empilweni yakhe. Nje basazi ukuthi uCyan Boujee uke waba nokungezwani kahle, bangaboni ngasolinye nalo phela omlisa boyfriend wakhe abahlekisana naye abambiza uBoujee Riches. Utheke wase ngokuthi last week vele ningicansi nibonile ukuthi ku Twitter bekuphithizela ngokuthi uqhamuka ama video ukuthi urapiwe, abusile, yabo nje izinto eziningi. Uyazi abantu mekwakhulunywa indaba zoma rape noma abuse ukuthi abantu baye basukumele phezulu. So utheke kwalokhu wase ethatha ithuba lokuthi naye akazijabulise emva kwaloso simo esinjalo esithe samehlela. So ngitheke nami ngabe ngilandela ngibuka ke phela ko Twitter ke bahlali, ngathi mangibona ngabona ukuthi uCyan Boujee uthenge iMercedes, a new Mercedes Benz, athe wazithengela yona ukukhipha yonke le drama ebekade yenzeka kuyena, ukuthi akathole naye ukushaya umoya, apholise ingqondo, ngoba phela obvious kulesimo bahlangabezene naso bekukubi, bekunzima. Kodwa ke uyabazi ke abalandeli, Nkosi yami, thi abalali endleleni, bazoba la bezokhomenta ngaloyo nto othe wayiveza. Asithembeke uCyan Boujee ukuthi naye le moto athe wayiveza ingeyakhe, hayi ukuthi uhlambe uveza nje into ayibolekile or something, ngoba uyabaza abalandeli bahlezi bela ngemumva komuntu ukuthi kahle kahle lento othe wasibonisa yona ingeyakho yini. Nje baphela kwa Twitter bese bevele beqalile nabanye bakhuluma. Sengizokhuluma ngalo waziwayo kakhulu ke ekuthiwa nguMusa, ukuthi naye uthe washo waphawula ukuthi akobe ngampela leyo moto eyakho, singabe sesithola ukuthi wawuthe wabolekwa ukuthi nje ube sesteringini. Uyazi ke nabanye baqhamuka nawabo ke amazwi o imbono yabo, like angifuni ukumoshela isikhathi, kodwa nje baningi baphawulile ngokwehlukahlukana kwabo indlela abafila ngakhona ngokuthi uthenge imoto entsha. Hayi ke bahlali, simbongeleke uCyan ukuthi uthe wakhona ukuthi naye wazithengela imoto yakhe ukuthi azibusise. Noma ke phela ke kubhlungu ke phela ukuthi lo phela abehlekisana naye utheke yena zamkhalela emva kokuba phela emreportile kulento abeyenzile kuyena, shuthi waboshwa. Kusikhuluma nje kubanda kanje, Nkosi yami, uphakathi ejele. So asazi ke ukuthi
kuzoqhubeka la kwenzakaleni, kodwa asithembe ukuthi maduze mhlambe uzokhululeka naye aphume. Sithembe futhi nokuthi uzothi mephuma ashintshe ingqondo, angabi ilo muntu abekade ewuyena. Hayi-ke bahlali ke sengiyanishiya-ke, ngicela-ke ningifollowe, nilike, nibe seniyangisubscribela. Ngiyanithanda, ule kuhle kwezithupha ziya egwayini.